Kasi molweni mndeni wami umkhulu wabazukulu uDr Ncetho. Konke kuhle ngathi guys, umuntu uyavuka man. Hey yeah. Siseqola eprimary la eMlazi. Sizohand over izathulo ezo50 ebantwaneni bethu. Ngiyafuna nje se recap about yesterday. Yesterday bekulonjwa iAfricom Foundation. What a launch. Siyabonga Dr. Myeza uThulani intwana yami. What a launch. Bese over 500 guys. Sinama organization, ama NPOs nama NGOs are over 50. Ne leadership eningi kakhulu eqhamuke endaweni ezihlukene. Angazi ngibala ntoni. Siyabonga guys. Besisemlazi esinema. Kodwa namhlanje ngo 7:30 bese sila eXola sizohand over izathulo ezo50 ebantwaneni ezukasi tukasi neAfricom. Njengoba uyibona nje lezi certificate batshengisa ukusihlonipha ngemsebenzi esiyenzele izikole sukasi tukasi neAfricom. Sihamba nabazukulu bami ke la ngobuningi Africom nekasi tukasi. Kukhona noma wethu mama uMloyi igeneral manager yase Transnet. Yesterday guys nazi izithombe niyayibonela ibixoxa ngeizithombe. We were over 500 ihall ibigcwele isinema phama. Sibonge kubefundisi. Sibonge kwi leadership yonke, sibonge ku Dr Thulani ngombono. Sibonge kwi kasi tukasi leadership yakhona, sibonge kwi push plan films. Sibonge na kwimvunge guys, imvunge yomama ifike very early lapha and vele nabo bayalontsha ngomhla ka30 kuyona lenyanga yomama. So besibalauncha siAfricom Foundation nokasi tukasi ngokubambisana. Siyobe sifuna ukubona into esiyibona izolo nangaphezulu. Siyathoba bakhona nje omama beAfrica bemvunge namanje la eXola. Yeah, uThixo muhle guys. Yonke into ke ixoxwa ngezithombe njengoba nizibona. Ngiyafuna nje ukuveza ukuthi siyaphuma Monday morning to Gauteng ukasi tukasi leadership. Sizohamba nayo leadership yemvunge. Siyobona ama advocate ethu in Gauteng, siyobona uDikela inkosi yethu yase Northwest in Gauteng. Siyobona nje enye leadership siyoshawa umoya. Lento yokuhamba vele i-therapy guys, i-therapy. Umkhulu ikona afuna ukukuveza bese veza ukuthi yabhala la kakasi tukasi guys. We are very passionate about it. Sibonge nakubabuzikalala umphathi wethu naye sihamba naye. Uma kumsomluko kubhala ama lawyers, ama advocate, makulo esibili kubhala umkhulu. Uma kulo esithathu kubhala umama Mabongi Magwaza. Makulo esine kubhala ubaba uzikalala. Mhlawumbe umkhulu ikona afuna ukukuveza bese vezela ama NGOs nama NPOs ukuthi please kufanele siye kwi drawing board siyobuka kahle umsebenzi wethu besiwenza izolo omkhulukazi. Akehle umuntu omdala. Hey, accession. Go. Yes, 1, 2, 3.